Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with Umaqele. Guys, namhlanje we are coming in hot. No, ngiyadlala you guys. We are coming in with something new. Sizozama ukuthi sithi ukukhulisa kancane i-channel yethu. Sikwenza kanjani ke lokho? Sizozama ukuhluza inkondlo. And i-feedback from nina abafundi after ukuthi ngenze le nkondlo le ngizocela ukuthi vele ningitshele ukuthi nifuna ngichubeke ngayo or ngiyekele ngoba uyabona sizama ukuthi sibalansisane sonke la. Okay ke ningamind when I keep on looking on the other side, that's where my notes are. So I'll keep on just jabbing, reading, and yeah, let's hope everything goes well. So inkondlo engizoyenza namhlanje inkondlo engikholwa ukuthi abanye benu bayayenza esikoleni. Ngiyazi ukuthi aninzi inkondlo efanayo nonke, but then ngiyazi ukuthi zihlukahlukene ngokwekolo. So hopefully mfundi lena yenye yezinkondlo wena ozenzayo, or ke after le video sunga request ke ukuthi mhlambe ngikuhluzele inkondlo wena ozithola ukuthi mhlambe uzithola unenselelo kuyo, une challenge. So ithi ngiqale ke ngifunda inkondlo yami. Inkondlo yami ithi ucu olumhlophe. Ucu olumhlophe phezulu esibhakabhakeni lundiza ngokuthula phezu kwezintaba nemfula. Luphethe izintaba zokuthula nenjabulo. Lukhanyisa inhliziyo zabantu emhlabeni. Uma seledlula izingane ziyamamatheka. Abadala babuke phezulu ngokumangala. Amaphiko alo amhlophe njengamafu asehlobo. Lubonakala njengophawu lwethemba nothando. Hamba kahle weci elimhlophe. Sifundise ukuthula nobunye. Undize phezulu ungesabi lutho. Ulethe ukukhanya ezimpilweni zethu. Yaze bamnandi inkondlo guys. So isihloko sale inkondlo njengoba bese ngishilo ukuthi ucu olumhlophe lo yini ke mfundi ucu. Ucu ngokuluqonda kwami kusuke kuyileso i-token kahle kahle uphawu lokuthi intombi siyaqoma. KwaZulu vele bekwazi ukuthi uma ngabe intombi seyiqoma insizwa thizeni izomenzela ucu okuyilona elishoyo ukuthi okay, isicelo sakho sokuthi sothandweni mina nawe ngiyasamkela and I'm willing ukuthi sihambe lelo hamba oluya emshadweni mina nawe. So nje ucu into eletha injabulo, uthando, cause nayo insizwa phela lapho isuke ke seyazi ukuthi okay sengithole ucu sokuyimi ngedwa kahle kahle nje usuke kumakwa i-territory ukuthi okay insizwa seyiqonyiwe. Okay ke manje ke asihluzeni ke lenkondlo yethu. Amanothi wami ngiwenze kanje ngithi sikhuluma ngocu olubonakala lundiza isibhakabhakeni olumelwe njengophawu lokuthula, ithemba nothando. Umqondo oyinhloko ke kule nkondlo sizothi yini? Imbongi iveza ucu olumhlophe njengento enhle eletha ukuthula nenjabulo kubantu. Okay, ucu lwenza abantu bajabule futhi babe nethemba. Njengoba bese ngishilo ukuthi ucu luyini and lulethani kahle kahle empilweni zethu. Umlayezo wale nkondlo ke, umlayezo ofundiswa yimbongi kule nkondlo ukuthi abantu bafunde ukuthula, ubunye, uthando nokungesabi ukuphila nje in general. Imizwa yembongi. Imbongi lapha izizwa ijabulile, inomdlandla, inethemba futhi iyawuthanda umfanekiso wocu olumhlophe. Izifanekiso mqondo or izithombe. Amaphiko alo amhlophe njengamafu asehlobo. Lokho kuqhathanisa ucu namafu ukuze kubonakale ubuhle nobumsulwa balo. Lukhanyisa izinhliziyo zabantu. Kusho ukuthi ucu luletha injabulo nethemba enhlizweni zabantu. Esiphethweni ke songabhala kanje, inkondlo ikhuthaza abantu ukuthi baphile ngokuthula, bathandane futhi babe nethemba njengocu olumhlophe olundiza ngokukhululeka esibhakabhakeni. So yabona inkondlo yami sengihlaziyile noma injani nje njoba injalo ngoba sengikhulume kanje. Mangathiwa ke soyafika umbuzo ukuthi ingabe umoya wombongi uthini, unjani kule nkondlo. So lapho ke wena soyazi uSimon imbongi la inethemba, ijabulile, inokuthula nasenhlizweni yayo ngoba ikhuluma ngocu izilifanekise njenge maphiko amhlophe. Siyazi ukuthi anything that is white it symbolizes peace. So yeah, okwamanje ilokho. Nawe ke ungangithumela mfundi inkondlo yakho ocabanga ukuthi nawe ikunikeza i-challenge. Sike sibuka sihluze. Until we meet next time, please don't forget to subscribe, like, and also share my videos. Until next time, bye.